Sanibonani ekhaya lamaphupho. Bengicela ukuthi uma umusha kule channel ushaye subscribe ukuze ngikulandelayo uma ngiphosta ungaphuthelwa phela nawe ukubona into engizobe ngiyipostile. Uma ukuthi buya ku TikTok le video shaya ufollow bese ke uyangi-inboxa ucela inamba njalo ekuseni uzongibuza kuyo ku WhatsApp uma phela unephupho elisihluphayo. Namhlanje sokhuluma ngendlulamithi. Maningi ama-comment maningi ngizolokhu ngithatha ka-1. Uma nawe ubunephupho cinga la kuma-video hlampe seliphendulekile ku-YouTube. Amaphupho ngendlulamithi. Ukuphupha indlulamithi kungasho ukuthi kukhona amathuba angcono empilweni noma ke usuke uzokwazi ukufeza izifiso osuke unazo. Ukuphupha indlulamithi efile kungasho ukuthi uzolahlekelwa umuntu obalulekile kuwena. Okungaba ukuphela kobudlelwane noma ukodlula komuntu omkhonzile emhlabeni. Ukuphupha indlulamithi ibaleka kungasho ukuthi kukhona izinkinga obalekela ukuzixazulula empilweni yakho. Ukuphupha indlulamithi idla kungasho ukuthi kukhona ingcebo ezayo ngenxa yokusebenza ngokuzikhandla kwakho. Ukuphupha izindlulamithi eziningi kungasho ukuthi uzobusiswa ngezingane eziningi noma kungasho ukuthi kukhona ozokhulelwa noma osekhulelwe vele noma ozokhulelisa. Kwesinye isikhathi kungasho ukuthi inkinga owayigwema wangayixazulula izokulandela. Ukuphupha indlulamithi igula kungasho ukuthi kukhona umuntu osondelene nawe ozolulama abe ngcono ekuguleni kwakhe. Bengicela mlaleli sile video ungayivali ungawushayeli usubscribe. Ucele nohleli naphi subscribe share link ukuze ngokulandelayo ningaphuthelwa phela okuzobe kwenzeka noma ngizokuphosta. Ngoba mhlawumbe ngizophosta lo mbuzo ozobuza ku comment section. Buza phela imibuzo ku comment section wephupho elikuhluphayo. Ngizobe sengibuya ke neyakho ivideo. Ungakhohlwa ukuthi ku TikTok siyatholakala usearch nje ukuthi sichaza amaphupho. Ku YouTube usearch ukuthi sichaza amaphupho oveca nje khona inqwaba yamavideo ethu la esichaza khona kabanzi ngamaphupho. Wenze sure ukuthi uyasifollowa ku TikTok sijwayele kuba live sichaze amaphupho la ku YouTube uyasubscribe. Nisale kahle. Sanibonani ekhaya lamaphupho. Amaphupho ngomgodi. Uma umusha shaya usubscribe. Ukuphupha umgodi kunezincazelo ezihlukahlukene kambalwa. Izincazelo ziba sekutheni ngubani owuphuphile ngokobulili futhi uwuphuphe unjani noma kwenzakalani kulo mgodi owesilisa osemncane. Uma ephuphe umgodi ewubona ugcwele amanzi acwebile lokho kuhle, kusuke kusho ukuthi uyosheshe aganwe bese ethola abantwana abazomhlonipha kakhulu. Owesilisa osekhulile futhi oganiwe. Uma ephuphe umgodi ugcwele amanzi ephuphuma lokho kubi ngokwencazelo yakho, kusuke kusho ukuthi kungenzeka uzolahlekelwa impahla yakhe noma kubikezela ukudlula kukankosikazi wakhe. Kumbe abantwana abazalayo owesifazane. Uma ephuphe umgodi uchithima lokho kwesinye isikhathi kungaba yibika lokudlula kwakhe emhlabeni noma ukulahlekelwa impahla yakhe. Kuwona wonke umuntu. Uma uphupha ubona umuntu omaziyo noma osondelene naye eyongena noma engena emgodini, lokho kungachaza ukuthi usuku lokuba adlule emhlabeni lusuke selusondele kakhulu ukuba lufike, okungabangwa yingozi, ukugula noma okunye okungaba yimbangela yaleso sehlakalo. Kuwona wonke umuntu. Uma uphupha usemgodini phansi, kuyinhlanhla uma ungenalutho umgodi futhi kusho ukuthi uzoba nomndeni ojabule nohloniphekile. Uma umgodi ugcwele amanzi, lokho kusho ukuthi izinto ezimbi ziyeza kuwena. Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma umusha shaya usubscribe. Amaphupho ngamanzi. Uma uphupha ukuthi uphuza amanzi kuyinhlanhla enhle uma nje ingilazi igcwele futhi amanzi ehlanzekile.
Uma amanzi enodaka noma ingilazi ingcolile noma ifile, uzolahlekelwa yinto ebalulekile maduzane noma umuntu omaziyo uzokucela usizo. Kanti-ke ukuphupha amanzi ahlanzekile, phakathi kuwo kukhona izinhlanzi kanye nenyoka, lokho kusho ukuthi izinto zakho ziyakhanya noma zimhlophe. Ukuphupha amanzi angcolile futhi eyizikhukhula kusuke kukhomba ukukhulelwa okungaba kuwe uma ungumuntu wesifazane noma okungaba komunye umuntu osondelene nawe. Kepha-ke uma ehlanzekile asuke ebika ukusuka kwebhadi ebelikusingathile noma ubungozi obukade ubhekene nabo, kungaba ubungozi obuwazi ngabo noma obukade ungazi ngabo. La esichaza khona amaphupho. Uma ukuthi umusha kule channel bengicela ushaye usubscribe ukuze-ke nawe ungaphuthelwa ngokulandelayo. Iphupho namhlanje sokhuluma ngalo, sokhuluma-ke ngecansi. Bengicela-ke kodwa uqala ushare link nabaseduze kwakho ukuze nabo bezophuthuma beze kule channel befike bazi kabanzi ukuthi amaphupho abahluphayo ngabe-ke abika ukuthini empilweni zabo, ngoba ngicabanga ukuthi sonke siyazi ukuthi-ke amaphupho ayizibonakaliso, iyona indlela abadala basuke besibonisa ngayo ukuthi kumele senze njani, noma-ke kusuke kukhona abakucelayo kuwena abafuna ukuthi ukwenze. Ngiyacabanga ukuthi siyazwakala. Ake ngiqhubeke ngichaze-ke la ngecansi. Amaphupho ngemisebenzi. Ingabe asho ukuthini amaphupho ngemisebenzi? Lokhu kuhlanganisa ukuphisa utshwala, ukuphehla ibhotela, ukuklina, ukumba, ukugaya izimbewu, ukuvuna, ukuhlakula, ukuwasha izingubo, ukusenga, ukuthunga, ukushanela. Amaphupho ngokuphica. Uma uphupha ukuthi uphica icansi lomuzi wakho, kusho ukuthi-ke indoda izocela umshado komunye wamadodakazi akho noma isihlobo esingowesifazane esiseduzane nawe. Amaphupho ngokushanela. Uma uphupha ukuthi uyashanela, kuwuphawu oluhle ngekusasa lakho. Okuhle kuyeza, ngisho unezinkinga okwamanje, kodwa ngokuzayo kuyeza okuhle. Uma uphupha njengomshanelo, kusho ukuthi-ke udinga ukuqaphela abantu abafuna ukukhohlisa. Amaphupho ngokufaka isitashi ezingutsheni. Uma uphupha ukuthi ufaka isitashi ezingutsheni, uzoshada indoda esebenza kanzima ezokunakekela. Amaphupho ngokuthunga. Uma uphupha ukuthi uthunga izingubo, kuwuphawu oluhle kakhulu-ke uma uqeda into oyiqalile. Uma uvuka ngaphambi kokuqeda, kusho ukuthi-ke izinto ezimbi ziyeza. Amaphupho ngokusenga. Uma uphupha ukuthi usenga inkomo, kusho ukuthi uzophumelela ngokweqile futhi-ke ube yisigwili ngenxa yamathalente akho, futhi uzoba nomshado onenjabulo. Amaphupho ngokuwasha izingubo. Uma uphupha ukuthi uwasha izingubo, qaphela, kusho ukuthi kungenzeka ulahlekelwe yinto ebalulekile kuwena maduzane. Amaphupho ngezingubo ezindala noma ezingcolile. Amaphupho ngokuhlakula. Uma uphupha ukuthi uyahlakula engadini yakho, kusho ukuthi izinto ezinhle ziyeza kuwena. Uzoba nenhlanhla nenjabulo futhi uzophila impilo ende. Amaphupho ngokuvuna. Uma uphupha ukuthi uvuna izithelo, kusho ukuthi-ke uzophumelela ezintweni ozenzayo. Ummbila nezinye izitshalo zokudla zibaluleke kakhulu futhi-ke zisho ukuthi uzoba yisigwili. Amaphupho ngokugaya izimbewu. Uma uphupha ukuthi ugaya imbewu, kusho ukuthi-ke kunezinto ezinhle ezizayo kuwena. Amaphupho ngokumba. Uma uphupha ukuthi uyamba engadini yakho,
ngemvamisa kuwuphawu oluhle. Kusho ukuthi-ke ukusebenza kwakho kanzima kuzoba nomvuzo omuhle. Amaphupho ngokuhlanza. Uma uphupha ukuthi-ke uhlanza indlu yakho, kusho ukuthi-ke uzoba nemali ekusaseni lakho. Uma vele uyisigwili, kusho ukuthi kungenzeka ube senkingeni maduzane. Amaphupho ngokuphehla ibhotela. Uma uphupha ukuthi uphehla ibhotela, kusho ukuthi uzophumelela ngenxa yokusebenza kwakho kanzima emsebenzini wakho noma ebudlelwaneni onabo nabantu. Bakhona la nombuzo khona, buza iphupho kwi-comment section. Ngizobe sengenza eyakho ividiyo ngichaza iphupho. Ungakhohlwa ukushaya usubscribe ukuze-ke ungaphuthelwa ngokulandelayo mhla sengiphosta impendulo yakho. Ucele-ke nohleli nabo ukuthi nabo besubscribe ukuze phela bezokwazi kabanzi ukuthi amaphupho abika ukuthini empilweni zabo. Ungaphuthuma naku-TikTok wethu useshe ukuthi sichaza amaphupho. Ilona page lethu lapha ku-YouTube useshe ukuthi sichaza amaphupho. Nisale kahle. Siyakwamukela ekhaya lamaphupho. Namuhla sokhuluma ngamafu, amaphupho ngamafu. Uma uphupha ubona amafu, incazelo iya ngokuthi awumbala onjani lawo mafu kanye nanokuthi kwenzakalani ngalawo mafu. Amafu amnyama nanesiphepho asho ukungqubuzana okuza kuwena muntu ophuphayo. Amafu amhlophe asho ukuthi uzoba nenjabulo nempumelelo kumbe ukuvela kwemfihlakalo eveza ngokucacile nokukhanya ukuma kwezinto empilweni yakho. Amafu amnyama sengathi lizokuna wona asho ukungalungi kwezinto. Amafu amnyama kodwa angamile ndawonye adlulayo. Wona asho ukuthi kuzoba khona izikhathi zobunzima kodwa lobo bunzima kuzohamba kuhambe buphele. Sanibonani ekhaya lamaphupho. Namhlanje sizokhuluma ngokuphupha amaxoxo. Abanye-ke bake bethi-ke amaselesele. Kunomuntu obuze lapho ku-comment section ezothi ngithatha nga-1. Maningi ama-comment. Uma ukuthi-ke nawe ubuzile iphupho lakho, phuthuma ku-YouTube useshe ukuthi-ke sichaza amaphupho, igama le-channel ena 6K. Uzobe-ke ususubscribe bese ucinga-ke iphupho lakho bese-ke uyayithola impendulo yalo. Njengamanje sizokhuluma ngamaselesele. Uma ukuthi le video uyibuka ku-YouTube, ngicela uqale ushaya subscribe. Uma ukuthi-ke uyibuka ku-TikTok, shaya phela ufollow. Ungi-inbox ucele inamba uzosibuza njalo lapha ku-WhatsApp ekuseni. Ake ngingene-ke ngichaze amaphupho ngamaselesele. Ukuphupha ixoxo noma iziselesele kuyinto engeyinhle neze lokho. Imvamisa leli phupho liba-ke ukuphupha umuzi kababa wakho noma-ke lapho kuzalwa khona ubaba wakho kugcwele amaselesele. Lokhu kusho ukuthi-ke kunomuntu okushaya ngesicitho esiphehlwa ebusuku nasekushoneni kwelanga, sesahlukaniso sothando. Ngakho-ke kuzomele uqaphele. Mlaleli, bengicela-ke ukuthi ubuze la ongazwanga khona ngichaza ngamaselesele, noma-ke nawe ubhale kwi-comment section iphupho lakho. Ngizobe-ke sengenza ividiyo ngiyoyifaka ku-YouTube. Kodwa ungaphuthuma nje uyo-check-a kuqala ngoba uzothi uyabuza, kanti-ke sengichazile amaphupho amaningi lapha ku-YouTube. Ngikhuluma nje ngichaza kabanzi. Nisale kahle. Nginibingelele, nginamukele ekhaya lamaphupho. Namhlanje sizokhuluma ngokuphupha ufudu. Uma ukuthi le video ibuka ku-YouTube, ngicela ushaya subscribe. Uma umusha uphinde ushare link nabaseduze kwakho, ubatshele ukuthi be-subscribe ukuze nabo bezokwazi kabanzi ngamaphupho. Phinde-ke futhi uma ngiposta ividiyo ingene-ke nakubona. Kunomuntu obuze ngapha ama-comment ukuthi-ke ufudu libika ukuthini, kanti maningi ama-comment. Ngizolokhu ngiyenza nje amavidiyo ngiwafake ku-YouTube wethu lapha sichaza khona kabanzi ngamaphupho. Ake ngene-ke la ukuthi-ke sichaza amaphupho. Uma ukuthi ibuka ku-TikTok, shaya phela ufollow bakithi. Ungabuki nje ungafollow, shaya ufollow, inbox ucele inamba. Leyo namba izokusiza ukuthi sibuze njalo ekuseni-ke amaphupho oba nawo ku-WhatsApp. Amaphupho ngofudu. Ufudu yisilwane esaziwa ngokuba-ke yisinokwe. Uma-ke sihamba futhi-ke siphila isikhathi eside kakhulu kunezinye-ke izilwane nje eziningi emhlabeni ngayibala. Kanjalo-ke nasemaphusheni siyibika lobunjalo baso.
kulokho-ke umuntu asuke ekuzama. Ukuphupha ufudu kuchaza ukuthi-ke lokho ophokophelele-ke ukukufeza ngemizamo yakho. Imvamisa ukuba-ke ibhizinisi, izithelo zokuzikhandla sengisho kwakho, noma-ke zizoza kancane lezo zinto nje oyizamayo. Kodwa-ke kuyogcina kucacile ngemuva kwesikhathi eside ukuthokozele-ke lokho mase kwenzeka, kodwa-ke kuzoza kancane. Abanye-ke bathi-ke uma uphupha ubona ufudu, kuyishwa ibhizinisi lakho, ngaphandle-ke uma olubambile waludla lolu fudu, luyishwa ebhizinisini lakho. Lokho kuwuphawu lokuthi-ke uzophumelela ngenxa yokuzikhandla kwakho. Mlaleli, bengicela ukuthi uyibuka ku-TikTok, shaya follow inbox, ucela inamba. Uyibuka ku-YouTube, shaya subscribe. Ku-YouTube sesha nje ukuthi sichaza amaphupho, uzofica inqwaba yamavidiyo. Nisale kahle. Sanibonani ekhaya lamaphupho. Amaphupho asho isichitho isinyama noma uma ushawe ngesichitho kusho ukuthi kukhona osuke ekugadla engakufiseli okuhle ngoba phela isichitho siyisinyama noma nje ngithi sihambelana naso. Uma ube nenhlanhla ke namathongo akini ekubhekile uyakwazi ukuphupha okukuvezelayo ukuthi kukhona umuntu okuhambela sinyelela ongafuni ukubona uphumelela. Kanti-ke ukuphupha iphupho eliqondene naso isichitho akusiyo inhlanhla kuphela ngoba phela isichitho leso kuyenzeka sithunyelwe ngalo iphupho njengoba nedliso lithunyelwa nje ngephupho. Lana-ke siloba amaphupho ahlukene kodwa-ke incazelo yawo iyafana. Onke achaza khona ukuthi kukhona umuntu okuthumelela ngaso isichitho, ukuphupha usesikhathini isichitho leso, ukuphupha incanga noma inja ikhuluma isichitho, ukuhamba nqunu, ishwa, ukuphupha indlu yangasese lokho kusho isichitho esibi, ukudla izinalithi noma uziphalaza, lokho kusho ukuthi kukhona umuntu onigadlayo kini ngomuthi, ukuphupha izimpethu uzibona noma ziphuma ngomlomo. Leli phupho lisho isichitho esinzima okumele lo muntu osuke eliphuphile alisukumele ngampela. Ungathola futhi olunye ulwazi kule ncazelo yamaphupho ngokuphonswa. Uma umusha kule channel bengicela ushaye subscribe, ungi-inbox ku-TikTok ucele inamba ozosibuza kuyona njalo ekuseni uma uzoba nephupho elikuhluphayo. Nginamukele ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha kule channel, bengicela ushaye subscribe, ushare ilink nakwabanye. Kunomuntu ophuzile kuma-comment ukuthi ukuphupha amawele kusho ukuthini. Le video uma uyibuka ku-TikTok, ngicela ushaye ufollow bese unge-inboxa ucele inamba uzosibuza kuyo ku-WhatsApp njalo amaphupho ozoba nawo. Namuhla sizokhuluma ngamawele. Leli yiphupho eliyisixwayiso ngomuntu osondelene kakhulu nawe, ogaqele ukuba sezicathulweni zakho. Lokho kungaba ngokwesikhundla, indima oyidlalayo emndenini, noma izinga okulona empilweni. Ngaphambi kokuba uqhubeke ubukele le video, bengicela uma ungaka-subscribe ushaye u-subscribe, u-like. Ngiqhubeke. Kafushane nje singasho sithi yiphupho elimayelana nembangi yakho eyimfihlo efuna ukufana nawe ncamashi. Okubalulekile ngaleli phupho ukuthi-ke kumele uqaphele ubulili balawo mawele osuka uwaphupha, ngoba nalowo muntu usuke engobulili obufanayo nalawo mawele owabonayo ephusheni lakho. Uma kukhona la ungazwanga khona kahle, ngicela ubuze umbuzo, ngizobe sengikuphendula. Uma unombuzo wephupho, ungabhala kwikhomenti. Uma sengiyibonile, ngizokwenza ividiyo bese-ke ngiphendula umbuzo wephupho lakho ngayo ividiyo, ngiyiphoste la ku-TikTok, ngiphinde ngiyiphoste ku-YouTube. Uma ukuthi ibuka ku-TikTok, phuthuma-ke ku-YouTube, kungenzeka ukuthi
impendulo yakho isiphendulekile. Nisale kahle. Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma kuyikuthi umusha kule channel, bengicela ushaye usubscribe. Uma le video ibuka ku-TikTok, shaya ufollow, ungibhalele ku-inbox ucele inamba. Ngizobe sengikunika inamba ozosibhalela kuyo njalo ekuseni uma uba nephupho. Namhlanje sizokhuluma ngokuphupha inyoka ensundu. Baningi ababuzile ngey'nyoka ey'nhlobonhlobo, kodwa namuhla ngizokhuluma ngensundu. Kwenye ividiyo ngizokhuluma ngenye inomunye umbala, ebika okunye okuthize. Uma ukuthi-ke nawe ubuzile iphupho kwi-comment, phuthuma ku-YouTube, kungenzeka ukuthi sengiphendulile iphupho lakho. Amaphupho ngenyoka ensundu. Uma uphupha ubona inyoka ensundu enokumhlophe, kusho ukuthi-ke amadlozi akuthumelela umbiko wokuthi-ke qaphela, noma uphawu lokuthi kuney'nhlahla ezizayo kuwena maduze. Noma ngingathi nje kunokuhle okuzayo okuzomele ukulindele. Kahle kahle abadala kuney'nhlahla abafuna ukuvulela zona. Bengicela-ke ukuthi ungalibali phela ukushaya usubscribe ukuze-ke ngokulandelayo ungaphuthelwa uma ngichaza elinye iphupho. Mhlawumbe ngizobe sengichaza iphupho lakho leli ozolibuza-ke la kuma-comment. Share phela nelinki kulabantu ohleli nabo ukuze nabo bezowazi kabanzi ngamaphupho ukuthi abike ukuthini ey'mpilweni zabo. Ngoba amaphupho amanye ayaba isibonakaliso. Ungakhohlwa ukusilandela lapha ku-TikTok, useshe ukuthi sichaza amaphupho. Ku-YouTube useshe ukuthi sichaza amaphupho. Ucele phela nenamba ngizokunikeza ozosiwathapha ngayo njalo ekuseni uma uba nephupho elikuhluphayo. Nisale kahle. Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma kuyikuthi umusha kule channel, bengicela ushaye usubscribe. Uma ukuthi le video ibuka ku-TikTok, shaya ufollow, ungibhalele ku-inbox ucele inamba. Ngizobe sengikunikeza inamba ozosiwathapha njalo ekuseni kuyona uma uba nephupho elikuhluphayo. Namhlanje sizokhuluma ngokuphupha inyoka eluhlaza. Baningi-ke abelokhu bebuza leli phupho lapha kuma-comment. Belokhu besho njalo okusho ukuthi le nyoka baningi abayiphuphayo. Namhlanje uzowazi kabanzi ukuthi inyoka eluhlaza ichaza ukuthini. Uma uphupha ubona inyoka eluhlaza enkulu, kusho ukuthi kunesitha esifuna ukukulimaza. Kungenzeka ukuthi lesi sitha singaphakathi emndenini wakho, noma kungenzeka ukuthi umuntu osondelene kakhulu nawe ongumngani kuwena omethembayo. Okusho ukuthi lowo muntu sithi uyinyoka kuwena. Ngiyacabanga ukuthi lo ubuzile usephendulekile. Uma kukhona la ungazwanga khona kahle, ngicela ubuze kwi-comment. Ngizobe sengibuya phela nevidiyo ngikuchazele ukuthi leli phupho, lokho ozokubuza kuchaza ukuthini. Bengicela ukuthi uphuthume ku-TikTok useshe ukuthi sichaza amaphupho. Uzofica nje ipheji lethu lino-180K followers. Usifollowe, ungi-inbox ucele inamba. Ku-YouTube seshe ukuthi sichaza amaphupho. Uzofica inqwaba yamavidiyo la engichaza khona kabanzi ngamaphupho. Ungakhohlwa phela ukushare ilinki nakwabanye ngoba kubalulekile ukuthi nabo bazi kabanzi ukuthi amaphupho abike ukuthini ey'mpilweni zabo. Nisale kahle. Nginibingelele, nginamukele ekhaya lamaphupho. Namhlanje sizokhuluma ngamaphupho ngezincwadi. Uma le video ibuka ku-YouTube, shaya usubscribe. Uma ibuka ku-TikTok, ngicela ungi-inbox usifollowe, ucele inamba inbox ukuze uzosibuza njalo amaphupho ekuseni oba nawo. Amaphupho ngezincwadi. Lokhu-ke abaningi bekubuza besho khona ukuthi mina ngiphupha ngesikole, ngey'vivinyo,
ngemfundo. Lokho uzokwazi konke namhlanje. Lalela nje le video uyiqede yonke. Uma uphupha ukuthi ufunda izincwadi, kusho ukuthi kungenzeka uhlangabezane nokulahlekelwa maduzane nje ngenxa yabangani bakho abangathembekile kuwena. Uma uphupha ukuthi ufunda izincwadi zesikole, kusho ukuthi uzojabula maduzane ngenxa yokusebenza kwakho kanzima. Amaphupho ngesikole. Uma uphupha ukuthi usesikoleni noma-ke kuzobe kubukwa wena emhlanganweni olandelayo oya kuwona. Njengoba amaphupho anezincazelo ezahlukahlukene, ukuphupha ngesikole kubuye kusho ukuthi-ke kumele uthwase. Amaphupho ngesivivinyo. Uma uphupha ubhala isivivinyo, uzobhekana nokuhlupheka maduzane nje. Kunabantu abafuna ukukujikela, kodwa-ke uma usebenza kanzima uzophumelela futhi. Amaphupho ngemfundo. Uma uphupha ukuthi usesikoleni noma wenza ikhozi ethize, kusho ukuthi uzophumelela empilweni yakho. Mlaleli, bengicela ukuthi-ke uma unombuzo ubuze kwi-comment. Uma unephupho, buza phela iphupho lakho. Ngizobe sengikwenzela eyakho ividiyo nawe ngichaza kabanzi ngalelo phupho. Ukhumbule ukuthi ku-YouTube kunenqwaba yamavidiyo la engichaza khona amaphupho. Naku-TikTok ngokunjalo uzofica inqwaba yamavidiyo la engichaza khona kabanzi ngamaphupho. Bese-ke ucela inamba ukuze uzongibuza njalo ku-WhatsApp ukuthi leli phupho elikuhluphayo libika ukuthini empilweni yakho. Ushere nelinki kohleli nabo ukuze nabo bezowazi kabanzi ngamaphupho. Nisale kahle. Nginibingelele, nginamukele ekhaya lamaphupho. Uma umusha kule chaneli, ngicela ushaye usubscribe. Uma le video ibukela ku-TikTok, shaya follow, ucele inamba ku-inbox. Namhlanje sizokhuluma ngamaphupho ngenyoka. Ukuphupha inyoka noma izinyoka. Baningi ababuzile ngey'nyoka nezinhlobonhlobo zey'nyoka. Yingakho ngiphostile-ke namanye amavidiyo ngichaza izinhlobonhlobo zezinyoka. Ukuphupha izinyoka akusiyo neze into ethokozisayo. Kuchaza ukuthi kusuke kukhona isitha esikulandelayo. Futhi kungangokuthi-ke iyiphi inyoka oyiphuphile. Isibonelo nje, uma uphupha inhlwathi, lelo phupho lisuke liqondene nabantu abadala, amathongo noma phecelezi abanye bathi amadlozi. Ukuphupha imfezi khona kusho ukuthi kukhona umuntu ozenza umngani kuwe ebe exokuzela. Okusho ukuthi kunomuntu eseduzane kwakho oyinyoka enkulu. Ngakho-ke kuzomele uqaphele. Uma uphupha izinyoka bese kuvela nomuntu kulelo phupho, kusho ukuthi naye lowo muntu uyathinteka kulezo zitha obhekene nazo noma labo bantu abangakufuni. Kungenzeka ukuthi naye ungomunye wabantu abangakuthandisisi. Uma uphupha inyoka yabathakathi, okuyinyoka emnyama enomgogodla omhlophe, lokho khona kusho ukuthi kukhona umuntu okhunkula ikweni noma ikini ngenyoka. Lowo muntu ukusebenzisela ukuthumela yona leyo nyoka eyithumelele ekhaya ukuthi izothakatha. Kanti-ke okunye, uma uphupha ubona izinyoka, lokho kukhombisa ishwa ekusaseni lakho. Lokho-ke kufakazelwa-ke uhlobo oluthize lenyoka eqondene nabantu abadala, esuke isho ukuthi amadlozi athukuthele futhi othile uzokukhaphela, ikakhulukazi-ke uma inyoka ikhuluma nawe ephusheni, ngoba sonke siyazi ukuthi inyoka ayikhulumi neze. Omunye-ke laphana ubuzile oma-comment wathi, ngiphuphe ngibona inyoka ensundu ihamba iya ngapha nangapha. Kuthe-ke sekunjalo
kwaqhamuka emnyama, yona-ke ibihambela kahle. Leli phupho lisho ukuthi-ke kukhona isitha esikugadlayo, kodwa-ke ithongo lakho liyakuvikela. Ngokujwayelekile amaphupho ngenyoka axwayisa ngesitha, kepha akuhlale kukanjalo ngaso sonke isikhathi, ukusho ukuthi kuyenzeka ukuthi-ke lokho kungabi iqiniso. Izinyoka ezifana nomdlume, ibululu, umzondo kanye nempumputhi azikhombi isitha. Lezi yizinyoka ezingenabo ubungozi obungafaniswa nobesitha. Zona zikhomba inhlanhla engase-ke ikwehlele esikhathini esifushane esizayo. Imvamisa leyo nhlanhla isuke izovela ngomuntu ongesiye wasekhayeni. Bengicela ukuthi uma umusha kule channel ushaye subscribe, ucele phela nohleli nabo ukuthi be-subscribe ukuze nabo bezowazi kabanzi ngamaphupho, ngoba kuyenzeka amanye amaphupho abe yisibonakaliso. Nisale kahle. Sanibonani ekhaya lamaphupho. Ukuthi le video ibukela ku-YouTube umusha kule channel, ngicela ushaye usubscribe. Uma uyibuka ku-TikTok, lapha ku-YouTube i-channel yethu ithi nje sichaza amaphupho, uzofica inqwaba yamavidiyo la engichaza khona kabanzi ngamaphupho. Uma uyibona ku-TikTok, ngicela phela usifollow inbox, ucele inamba la ozobuza khona njalo ekuseni uma uba nephupho. Kunomuntu-ke obuzile ukuthi amaphupho ngokukhulelwa, ingabe-ke lawo maphupho abika ukuthini ezimpilweni zethu? Amaphupho okubika isisu noma ukukhulelwa. Uma uphupha izithelo eziningi ezahlukahlukene, kuyenzeka-ke uphuphele umuntu wakini noma umngani wakho okhulelwe. Akusilona iqiniso ukuthi njalo kuhlezi kunguwena. Kuyenzeka phela kube umuntu osondelene kakhulu nawe, noma nje mhlawumbe ngithi umakhelwane. Uma uphupha udla izithelo, kusuke kunguwena ozokhulelwa, noma kanti vele usukhulelwe kodwa awukakazi. Uma uphupha ubhukuda emanzini angcolile noma udaka olunamanzi ubisha kulona, kusuke kunguwena okhulelwe. Uma uphupha ukuthi ukhulelwe, kusho ukuthi uzoba namawele ngelinye ilanga, ikakhulukazi-ke uma uphupha wona futhi. Kodwa-ke esikhathini esiningi umuntu-ke uyaye-ke aphushelwe ngomunye umuntu osondelene naye. Kukhona nje iphupho othi uma-ke usukhulelwe nabantu besebazi ukuthi ukhulelwe, kodwa-ke uthola ukuthi umuntu omdala ekhaya uzophupha futhi, kodwa-ke esebona ubulili bengane kulelo phupho. Kuney'nkolelo-ke yokuthi-ke lelo phupho lisuke lichaza ukuthi ingane iyisibusiso, usuke uyiphiwe amadlozi akini. Kodwa inkinga-ke iba lapho-ke le ngane uma-ke isizelwe, imvamisa-ke ukugula kakhulu, ikakhulukazi-ke uma ingahlawulwanga. Lapho izwala khona, izidalwa zivamise ukuyibanga, futhi nawe mzali wengane kufanele ingane yakho uyibonge uma-ke isizelwe, ngoba inenhlanhla, noma-ke izobonwa ukuthi-ke kumele-ke yenzelwe okuthize. Ugaye utshala besintu, upheke nenyama, ubize omakhelwane, uyibonge leyo ngane. Bengicela mlaleli ukuthi-ke usubscribe uma ukuthi awusubscribe, la ke siqhubeke futhi. Kunamaphupho-ke esikwaziyo ukuthi-ke uma uwaphuphile wenze okuthize ukuze-ke ukwazi ukugwema okungase-ke kuvele mhlawumbe okubi. Kodwa-ke okufa nawo ukukhulela awukwazi-ke ukuvimba noma ukugwema uma-ke sekwenzekile. Kodwa kubalulekile ukukhumbula amaphupho osuke uwaphuphile ebusuku, ngoba-ke awusizo. Ukuphupha omunye umuntu ekhulelwe. Ukuphupha umuntu omunye
ekhulelwe, lokho kuyibika lokuthi kukhona into noma izinto okungezakho ngokufanelekile kodwa-ke ezisezandleni zomunye umuntu. Kepha-ke esikhathini-ke esingeside leyo nto izobuyela ezandleni zomnikazi wayo. Kungaba-ke yinto efana-ke efika eyifa kuwena noma kube yinto eyakulahlekela esikhathini esayidlule. Kanti-ke futhi kungaba isikhundla esanikezwa omunye umuntu ngendlela engasibo ubulungiswa. Mlaleli, bengicela ukuthi mungasubscribe-ile, shaya subscribe ukuze-ke ngokulandelayo ungaphuthelwa, noma ube nesiqiniseko sokuthi uthatha le link uyinikeza abaseduzane nawe besubscribe, bebuka amavidiyo ukuze nabo bezowazi kabanzi ngamaphupho ukuthi abike ukuthini ey'mpilweni zabo, ngoba amanye amaphupho kuyenzeka abe yisibonakaliso. Mlaleli, ku-TikTok siyatholakala. Ngijwayele ukuba live ku-TikTok ngiphendula abantu amaphupho. Ungi-inbox ku-TikTok ucele inamba. Nisale kahle. Nginibingelele, nginamukele ekhaya lamaphupho. Kunomuntu noma ngithi kunabantu abaningi ababuzile ngokuphupha ngey'ntuthwane. Ngizoqala nje la, uma le video uyibuka ku-YouTube, bengicela phela ushare subscribe ukuze-ke ipage lethu lizokhula kakhulu. Uma uyibuka ku-TikTok, sifollowe phela, ebese-ke ungibhalela ku-inbox usho ukuthi wena ucela inamba la uzosibuza njalo ekuseni ku-WhatsApp amaphupho akuhluphayo. Ucole noseduze nabo ukuthi besubscribe besifollowe ku-TikTok. Amaphupho ngezintuthwane. Ngizothi ngiyiqeda le video uzobe usuphendulekile ukuthi amaphupho ngey'ntuthwane abike ukuthini empilweni yakho. Uma uphupha ubona izintuthwane, lokho kubika ukuthi uzovunywa ngokuzikhandla kwakho ngemicebo kanye nendlu enkulu, ikakhulukazi-ke uma uzibona ziqoqa udoti zizokwakha isidleke sazo lezo zintuthwane osuke uy'bona ephusheni. Uma uphupha iqulo lezintuthwane noma uphupha ngazo ubusuku bulandelana, kubi futhi kusho ukuthi-ke uzoba nezikhathi ezikhathazayo emndenini wakho. Kungase-ke futhi lokho kuphinde kubike isichitho-ke lesi ekuthiwa-ke sizovala nje izinto ezinhle empilweni yakho, sizovala ukukhanya, sizoveza amabhadi. Uma umusha kule channel, bengicela ushaye subscribe, usifollowe phela ku-TikTok, uzosesha nje uthi sichaza amaphupho. Ku-YouTube sichaza amaphupho. Yonke indawo uzobe usuwazi kabanzi-ke ngamaphupho oba nawo ukuthi lawo maphupho abike ukuthini empilweni yakho. Nisale kahle.